i-complexion yenyanga ayisho lutho, cha kusho lutho lokho. Into esebenzayo umuthi awenzayo, nokuthi uyelapha noma welapha, ayisho. Nokukhuluma futhi kwayo inyanga akwenzi lutho, noma ingakhuluma ithini, inyanga akusho lutho lokho. Into ekhulumayo umuthi lo ozosiza umuntu ohluphekile. Abantu kufanele be-understand-e ezinye izinto njengama-products nomuthi, bephinde bekwazi ukubona ukuthi i-herbalist ne-traditional medical practitioner kufanele beku-understand-e ukuthi izinto ey'hlukene lezo, akusiyo into eyodwa. I-herbalist nami ngingayidayisela nje ama-product. Isikhathi esiningi ama-product abane-price ethize. Mase kuthi imithi kukhulunywa laphana esigodleni, kodwa akusilo icala ukuthi iy'nyanga zidayisa ama-product ngoba inayo indlela yoku-communicate-a nawo egcine efana nemithi. Kodwa nje abantu mabe-careful. Ezinye izinto masiza kwi-pricing, abantu ekufanele bebe-careful ngazo.